Siyabingelela South Africa kuphi nakuphi la nikhona nibekele umduduzo ngwamkhwanazi sivela kwinhlangano Ithuleleni Organisation. Sinibekela-ke namhlanje singapha endaweni yaseNanda bathi seMatikwe ingoqukazi la sikhona. Size la ekhaya-ke ngosizo lwalapha ekhaya lomndeni walapha ekhaya nomama nangihleli naye. Abakhala ngesimo sokuthi-ke bavele bashiwo nje ubaba wahamba wohlala nonkosikazi omdala. Abakhala ngakho ukuthi kubaba kasondli nengane la ekhaya, but ubaba-ke sewathi nje ingane ziyibonele njengenyoka, njengamachwane enyoka, sorry, ukuthi-ke lezi ngane seyifakwe ebuhlungwini obunje singazi-ke phakathi kwabazali ukuthi yini kubangwani. Kodwa-ke iy'ngane phela mazi lethiwe emhlabeni kufuneka kuthathwe ama-responsibility ukuthi iy'ngane zikwazi ukusaphothwa. Asazi-ke sizozwa-ke udaba lonke ukuthi kusukaphi. Sithe sifika nje la sificisane namakholo la kade bezobona yena umama la, bemlethile nanokudla. Uyabona isimo sokuthi-ke nekade selilele ziko sengaze-ke namakholo alibona usizo eza azomembatha umama Msingatha bamshele nakho ukudla. Siyabonga-ke komama thobe kulethu lwesine kodwa ukuthi ngibehla isonto bamlethe namhlanje-ke ukuzosapotha omunye wabo welunga lebandla especially komama abalibonayo ukuthi-ke emendweni akhe akuhambi kahle, but-ke ukuze ihlazo lingabonakali nasebandleni nakwabanye abamembathi, okuyinto enhle-ke siyayibonga kakhulu. Engathi-ke singayigqugquzela ngoba baningi abantu abaney'nkinga ngokwehlukana nasemabandleni ngokwehlukana nje, but-ke ukuthi bakhalaphi banawo nama-structures abakwazi mhlawumbe ukubabike kuwona nokwazi ukusaphothana nokwazi ukuthi ku-address-eke iy'nkinga abasuke bebhekene nazo, noma mhlawumbe kube ukuthi nje uyabheka ukuthi hhayi uma ngahlangene nami kulena kude ngeke ngeze ngiyihluphe ukuthi ngikwazi ukungenelela. Sikubonga kakhulu. Balishilo-ke nethempeli abasolwa sengilikhohliwe igama kodwa kumama uzosho bathi mama kephi Isizanani. oh Isizanani Thempeli khona la engoqukazi. Yeah. Siyabonga nje kumkhokheli wakhona nomama nje yonke imbokode ibikhona la. Mama wami, Yeah. sesifikile mama sizokubona ma. Yeah. Umama ubani? Umahlungwane oganeka ngithi. Yeah. Sikephi lapha ekhaya mama? La sikhona kusho ukuthi indawo nje engayithengela yona ngase ngiyazakhela mina kuyona. Yebo. Yeah. Okay. Kwenzakalani ma? Nakho nje sicelile. Sesifikile ma sizokubona. Kusho ukuthi ngicelile nje ukuba nizongilekelela einkingeni engibhekene nazo ngoba ubaba wala ekhaya, ubaba weingane, ngathi ubaba weingane ngoba akukhona kwakhe, ngeke ngize ngisho ukuthi ubaba wala ekhaya. Kusho ukuthi ufikile la ngonyaka odlule ngoSeptember, wahamba nje kukuhle kungonakele lutho. Uthe emva kwalokho kwase kungena amaphoyisa ngoDisemba esezongibopha, ehamba nawo ubaba wengane zami amaphoyisa nonkosikazi wakhe omdala. Kwathiwa ngizoboshwa ngoba ngiyamhlukumeza nezingane, ngiyamshaya, ngimvalele endlini, ngiblock ifoni ukuthi unkosikazi wakhe omdala bangatholani naye. Icala lalapho lalimhla ka 3 December lisenkantolo yaseCamperdown. Ukwenzelani lokho nokublock ifoni? Angikaze ngize ngiyiblock ifoni. Ubuyenzani? Angikaze nje ngize ngenze lutho. Wahamba nje njengoba ngisho ngithi wahamba nje kukuhle kumsomluko ekseni ngabona sengibona ngamaphoyisa. Ukuthathela laphi pho lokho oqhamusa ethi ublock ifoni? Angazi ukuthi kwekuthathe lapho ngoba kwakubhalwe nje kanjalo kwi-protection order. Wathi akasathanda ukuphindezela ekhaya ngoba uzizwe engekho safe, nami futhi ngingaphinde ngiye kwakhe nasemzini nakwabo emzini kama wakhe. Wathi akasadingi-ke ukuthi ngiye khona. Ngabuza ukuthi ngizohlala kanjani ngingayi khona ngoba iy'ngane ila ithola khona impepho lapha emzini kama wakhe. Nahamba-ke nenkantolo? Sahamba saya enkantolo, safika enkantolo, safika kuqala wafika naye ehamba nonkosikazi wakhe. Themefika sase siyabizwa ukuthi singene ngaphakathi, kwabizwa yena kwabizwa mina.
nonkosikazi wakhe wasukuma kusho ukuthi-ke sebemmisa-ke ukuthi kudingakala mina naye sobabili unkosikazi akadingakali. Sangena-ke ngaphakathi la sasiyothetha khona icala. Sithe masingena kwayeseyalokhu nje wasekuyabuzakala-ke ukuthi ungibopheleni, washo ukuthi ungibophela ukuthi ngimfaka uplastic ekhanda, kabangesasho ukuthi ungibophela ukuthi ngiyamshaya nengane, wathi nje ngimfaka uplastic ekhanda. Mfaka ishubhu? Yini umfaka ishubhu wena? Angikaze ngize ngimfake. Phela ishubhu phela lapho usuke ukhama umuntu ukuthi akhiphe iqiniso noma umbulala. Angikaze ngize ngikwenze kuko konke nje lokho aye ngibophele kona, engangokuba ngamangala mangabe ngibona amaphoyisa eqhamuka ngoba ngangingaxabene namuntu. Kwase kuthiwa-ke ngiyaboshwa-ke ngaleyo ndlela. Kwase kuyabuzakala ukuthi inkantolo yabuza ukuthi ngaleli cala ufuna kwenzakaleni, liqhubeke kwenzekeni. Wathi akasafuni liqhubeke, ucela ukuthi liphele ngoba akafuni iy'ngane zakhe zihlupheke. Lacishwa-ke icala. Wayeseyambuza-ke i-social worker ukuthi useyekile nemsebenzini. Wathi yebo useyekile, kade bemqhubile bamisa koyeka umsebenzi ngesonto elaliphelile ngemva kwalelo. Lase lithi i-social worker-ke angiye enkantolo la ngambophela khona isondlo. Ngahamba-ke ngaye eBridge City, enkantolo yase-Bridge City. Ngafika balivumbulula ifayili lami engangilivule ngo-2013. Inkantolo yayisephezulu eNtuzuma, ngalithola. Bangenzela-ke bathi bazongifonela, bakaze bangifonele kuze kube namhlanje. Ngase ngihamba-ke sengiyo-check ukuthi kwenzakalani, bafika bathi ifayili lami alikho, abaliboni nakwi-system angiveli. Manje bengicela usizo olufana nalolu ukuthi ngazi ukuthi ngefayili lami kwenzakalani ngoba alitholakali. Uyasebenza baba? Ubesebenza kodwa useyekile. Akusithathe nje mama usiliphi i-background, nihlangana phi nobaba lo? Nishadile, kulotsholiwe, iy'ngane, umuzi nakhe kanjani, unkosikazi omdala, ubuwazi nobani omdala, wena noma unkosikazi wesibili osenqaba phela ngathi khona umnakwenu? Yebo. Ekhaya wathulwa yena emzini lapho oganele khona ngoba sekuvela amagama ukuthi-ke ungabusaya nakagogo. Nihlangana phi? Wathatha usibeke nje ma. Kusho ukuthi nobaba wey'ngane zami sahlangana ngangisebenza, sabonana nje la eThekwini. Kusho ukuthi-ke ngamaphi unyaka? Ngo-2000, ngo-year 2000. Okay. Yebo. Lokhu nje-ke wasehamba-ke sekhaya eyokhokha. Wakhokha ekhaya, ukhokhile nje ekhaya mhlambe iy'nkomo ey'sele ngakuyena ukuthi sishade ziwu-2. Ngoba ney'mpahla wayehambisa, ngihambise nje ngo-2020. Kusho ukuthi-ke nje siqala sibonana nje ohambweni lethu, kona iy'ngqinamba bezikhona, ziningi futhi zinkulu. Ziqhamuka phi ingqinamba? Bekunalokho nje kokuthi khona unyaka lokho nje esaba nokuxabana ngakho. Bangwani? Sasibanga ifoni. Yenzeni ifoni? Banga ifoni badala nga? Yenzeni? Sasingakabi badala ngaleso sikhathi. Yenzeni ifoni? Shuthi efonini wayelokhu nje wayechatha. Kodwa futhi kwangeyona i-big issue nje, angazi noma wayengicuphile yini. Saxabana-ke ngo-2012 wahamba, kwaku-December 12 wahamba. Sahlukana, ngase ngibona-ke ukuthi iy'ngane akasayi-support, iyona-ke ikhoze eyenza ukuthi ngihambe ngiye komvulela i-maintenance ngo-2013 ngoba wehambe ngo-2012 imali yey'ngane wangayikhipha, nangokhisimusi ingane wangazinikeza imali nje, za-strugglisha nje kanjalo. Kodwa-ke ngaleso sikhathi kwakungcono ngoba ngangisatohoza. Kanti
lokudlala iyodwa umdlalo obuvele ukhona niwenza lokuthi hamba buya akaqala ukuhamba manje akaqala. Oh ngibuza nalo ukuthi kuze kuba ngefoni nje ngoba shuthi nabantu abasothandweni ukuthi niyayibona yini ubungozi befoni ukuthi uma senizorelaya kwifoni ukuthi sekucishana ngefoni ukuthi sengagcina kuchitha ngisho umuzi because fana nomuntu ongena nefoni ekamereni yabo ekamereni uyapha embedeni nefoni yabo because phela kuzolala ekamereni mhlawumbe nikwazi ukuba ne-private conversation angithi yabona nisuke ninayo but uma uzonawe ufika ucopha ifoni ekamereni vele ufuna usuzochuka ngiyazama ukuveza kulokho nje ukuthi ubungozi befoni okay ulobolile wazohambisa neimpahla ubevele eganiwe noma ubani omdala omdala lo semakhaya ulobola vele nje nawe umqoma nje eshela wakutshela ukuthi uganiwe wengangitshelanga ukuthi uganiwe ngathola nje senginemntwana wokuqala ukuthi unonkosikazi ekhaya ungakazi uyovela kubo cha efihlile yebo uvele belingahlali ndawonye yebo okay utshelwa yena ukuthi unonkosikazi noma uyithola ngendlela wena ngayitholela ngendlela wakuthatha ukuthi ayokuthula unkosikazi yebo owathula unkosikazi yebo wakumukenwa yebo umamncane noma mdala yebo kuloko okuhambisa kwemalobolo yonke into mamdala ubazi yonke into eniyenzayo yebo wayekhona emukeleni emhlanganweni sweni sasihlanganisa futhi ethempelini wayekhona senhlanganisile yebo ethempe okay ngiyeza kuleyo kuhlanganisa because into engingayazi mhlambe ke ngizofunda nami because nathi sifunda ngendlela walobola ke waqeda yebo nathola ezinye izingane futhi yebo nindawonye yebo beyikwazi ingane ukuhamba ziye ekhaya yebo beziya nawe uye ekhaya yebo kuyena kumamdala yebo bengiya kamamdala vele bengayi kamamezala bengiya kamamdala kuphela kamamezala bengiya mhlambe mangabe kunomcimbi oqondene nakhona kuma kukuhle nje yonke into yebo isuka phi inkinga angazi nafuna ukuhlala phela ubheke yamazi umyeni wakho uniyazazi inkulumo mhlambe ngathi kuyanyukela kancane mhlambe nithintana ngenkulumo ukuthi yini engenza mhlambe avela ahamba ngabe sabuya mhlambe khona okusolayo kulokhu kuhambe engasabuyi kukhona engikusolayo kodwa ngicabanga ukuthi ngicabanga ukuthi ngoba umuntu obengasekho right ngoba engingakusho nje la ehleli khona njengamanje uhleli njenganomuntu othunjiwe ngoba uyanqatshela ukuza la ethunjwa bani umamkhulu angithi benizwana naye yebo uzomthumbelani pho umamkhulu indlela okwenzeka ngayo ngoba masimfonela thina la ekhaya simtholi umamkhulu cha ubaba wengane mathuke samthola mefonelwe ngalowo number iya block mase mhlambe sesifona ngenye inamba libanjwe umzukulu abuza ukuthi ubani lengikhuluma naye nifuna bani nizomenzani kuyimakhathi ucingo luya kubaba wabonke umnakwenu nokumfonela angikaze ngize mfonele why anginayo inamba yakhe hawu awuyicele ngani mangabe usukufonela ucingo sibele bantu uthi ucela ukungela umamkhulu inamba ifoni ngicela ukuthi angithi wamthola umyeni wakho yebo umamkhulu benivele nizwana ngoba wena niyalamana ngithi yebo kodwa besingafonelani phela manje phela ngithi indoda nathi ayisafiki kuwena yebo uthi futhi uyasola ithunjwe uyena uthi ithunjwe uyena uthi awusola ukuthi ithunjwe uyena yebo umfonele ngani pho mamkhulu phela benizwana umbuzo sekuyakhombisa ukuthi asisazwani kuba nguyeni ma ngoba kade nizwana angazi ukuthi sibangeni kuba ngawu-September ehambile ngafonelwa ingane yakhona yakhe yathi ubaba nikubuye kahle ma yathi ubaba wayo ugula nje uguliswa yimina yangithuka ke nje ngazo zonke iy'nhlamba eyangithuka ngazo uyasonta ubaba uyasonta noma mkhulu uyasonta yebo nonke nikhonza emandleni elilodwa noma kukephi ekhaya emzini lakho noma mkhulu usemkhambathini Mkhambathini yebo bane bandlala ngale Mkhambathini yebo nawe ngala labade befikile belethile ukudla uthe sizanani nawe ngala
yebo. Ethempelini lakhe ngale nihlanganisa kephi? Kuthiwa ngehla semathempelini nahlanganisa kephi? Sahlanganisa ethempelini lami. Likhona nelakhe. Oh, angiyazi into lokuhlanganisa. Kahle kahle wesuke kuzoba isikhumbuzo saSeptember ethi sizohlanganisela ebuhleni. Kusho ukuthi-ke uthi kwaba ney'nguquko ezikhona kumshumayeli uNgidi. Kusho ukuthi-ke wayesemtshela-ke kumshumayeli ukuthi ucela ukuthi kulokhu nje kuzohlanganiselwa ethempelini ngoba angazi ebuhleni inkinga yayisikuphi. Wayekhona umamkhulu nhlanganiso? Yebo. Umndeni wakho wawukhona? Yebo wawukhona. Ukuthi niyohlanganisela ethempelini lakho umakoti? Yebo wakukhona umndeni wakhe nomndeni wami nawo wawukhona. Umhlanganiso suva nomakoti mohlanganisiwe? Yebo. Umhlanganiso uyaregister Home Affairs? Register? Angikwazi noma waregister kodwa mina ngirejistanga. Ngizama loku-understanda because uba ngisho ukuthi into zokuhlanganisa anginalwazi ngazo yabo. Ngiyaqala nje ukukhuluma into yomhlanganiso yabo. Ukuthi njengoba bengasekho, what if kube sikhuluma ngomuntu ongasekho emhlabeni seshonile? Ungabe sishona ngaphi ungenaso isitifiketi somshado yabo? Sokuthi nawe ukwazi ukuthi-ke ube ne-letter of authority ezokwazi ukuthi nawe ugunyaze ukuthi ube nesabelo phezu kwezinto zomyeni wakho ngoba niney'ngane. Noma-ke umhlanganiso ufana nento ukuthi nje kumiwe, but-ke ufana nomuntu oshadile kodwa-ke awukwazi ukuvela ngale ngokaka-government. Ngoba phela nangu manje akasazondla iy'ngane, but-ke inkantolo kuphela urelaye kuyona. Kanti kube mhlawumbe unesitifiketi somshado nawe uthi uregister Home Affairs at least ngakuwe nabe kunanesisindo. Njengamanje the only thing esingakwazi ukuthi silule thina i-maintenance yey'ngane. Le kuzofuneka sisukume siyolwe ebhekisisi lapha nizabayikhiphe le file iphume ishonephi le file. But ngeke sikwazi ukulwela wena. Because Steve awunaso umshado. So angazi-ke nabahlanganisayo nabahlanganisi ukuthi mhlawumbe le njengaleyo angazi yabo, angakhuluma futhi ngento engayazi angithi yabo, but-ke ngibheka lokho mina esimeni esinjengaleso ukuthi ngabe manje usenkingeni ukuba sikhuluma nomuntu ongasekho, but-ke siyabonga kulobo usakhona uyaphila, sizokwazi ukuthi afunakala atholakala. Ukwazi uku-address-eka lento ukuthi i-maintenance yengane kufuneka yenzeke. Okay-ke njengoba senihlanganisile-ke umshado benithi unini ngokwenu manixoxa naye? Ubethi ene uzolokhu nje sizoshada uma ngabe seqede ukwakha kwakhe. So ugula nje ubeseqedile-ke ukwakha. Shuthi ubesakhokha nje ilokhu njani imali yendlu kodwa ubeseqedile ukwakhe, ethi-ke meqeda isikweleti sakhe uzobe seyalokhu nje-ke sehambisa lezi iy'nkomo ababezayisele and then abese siyashada-ke. Usayimisele vele ushada wena? Yebo. Ngoba uyamthanda nge? Yebo. Nawe uyimisele ukuthi nomamkhulu niyovusa leli khaya? Angizwa? Uyimisele ukuthi uyobambisana nomamkhulu nivuse leli khaya enizoganela kulona? Yebo. Engathi kungenzeka. Uthe uyasonto baba ngithi? Yebo. Naye engathi-ke lokho kugula mhlawumbe uNkulunkulu angamkhumbula akwazi ukusinda, noma singazi phela ukugula ngani singafuni futhi ungena khona, akwazi ukululama aqedele izethembiso ney'fiso zakhe ney'nhloso zakhe ayenazo ezinhle ngawe. Yebo. Iney'ngane ey'ngaki? Eziwu-5. Manje akasayisaphothi? Akasayisaphothi. Akekho osebenzayo la ekhaya? Akekho. Niphila ngani? Siphila ngemali ye-grant yey'ngane eziwu-2. Umamkhulu nazo iy'ngane ngale? Yebo. Zingaki? Ziwu-4. Shuthi unanani baba? Mese iphelele zonke kukhona lezi eziwu-3. Inkunzi yombhemu? Bawu-12. Ziphi iy'ngane zala ekhaya? Ake nivele abantwana. South Africa, hayi. Yabona nje. Siphuma nje isonto.
usize sobhekana lokho lenibonayo la. Njengoba again futhi ngithele ngiyabonga kumakholo esiwaficile la ekhaya asuke ethembeni lakho mama. Yabo. Yabo. Ntando. Yabo. Sondelanani bakwethu. Yabo. Kumakholo akwazi ukuthi alethe ukudla ngihlela nje ngibheke nanko. Ungathi umbondo ukudla lo obulethiwe amakholo la. Siyabonga kakhulu. Niyazi-ke abantwana ibona laba kushuthi abaphelele bathi kushodwa yedwa bawu-4. Laba-ke ubaba ngasebabani sibonga. Ungidi. Hlomuka la ukhona. Iy'ngane zakho lezi, yabo. Noma ngabe-ke kwenzakaleni but-ke iy'ngane seningakhuleka bantwana. Noma ngabe kuthiwa kwenzakaleni phakathi kwakho-ke namakhosikazi akho lesingayazi thina sesingadingi futhi ukuyazi kodwa-ke ngicela ucabangele nabo abantwana, yabo. Ukuthi nabo bayakudinga njengobaba wabo wabaletha la emhlabeni nawe. Yabo iy'ngane azinacala, yabo. Naye kumamkhulu la ekhona. Akathi mayibona ezakhe iy'ngane ziphakamisa isiponzo sifake emlonyeni. Abe nakho ukuthi eyami indoda uma eyigane ngempela eyithanda nakulo muzi aganele kuwona. Because lezi y'ngane ziyinsila yakulo muzi aganele kuwona izona futhi eziyovusa lowo muzi aganele kuwona because naye mhlawumbe usemdala angahamba noma yini emhlabeni but-ke uyofika athi ngale kulamazalukwazi namakhehla aganela khona. Ziphi iy'ngane zalapha ekhaya? Wenzeni ukuqoqa iy'ngane zendoda yakho ukuthi zibe sekhaya elilodwa? But-ke yasazi maybe-ke yilokho nje ngifisa ukuthi nami ngikhipha ngaphakathi ukuthi engathi bangeke bazame ukuthi-ke bayikhulume le nto. Iy'ngane lezi ziyakudinga ukusaphothwa, ziyadinga futhi ukuthi-ke zize nasekhaya ngoba izoba yimbi uma ngabe sesimjaha ngenkantolo ngoba phela silwela i-justice nayo iy'ngane ukuthi ingane yakwazi ukuthola ubulungiswa ngoba phela somjaha ngenkantolo. Whatever file lethi ethiwa idukile eBrick City sizoyifuna bayikhiphe baze bayithole. Uma kuwukuthi iduke ngesandla somuntu kuzofuneka size siyithole ukuze lezi ngane zikwazi ukuthi zithole okuyimfanelo zazo, yabo. Mawami ikuphi okufisayo nokukubona njengamanje kwenzeke phambili nofisa thina njengothuleni sikulekele khona kakhulu? Ngifisa nje ukuthi uthuleleni angisize ngokuthi kutholakale ifayili yami eBrick City. Kutholakale yona ukuze ngikwazi ukuthi iy'ngane zithole iy'mfanelo zazo ngoba zihleli azifundi ney'fundayo zifunda kanzima ziyaciciyela. Angikwazi ukwenza lutho ngoba angisebenzi. Yebo. Ngifisa nje ukuthola ifayili lami ukuze kuqhutshekwe nokusetshenzwa lona ngoba i-social worker yangitshelile ukuthi iy'ngane kufanele zithole imali yazo njengoba ubaba wazi seyekile emsebenzini. So-ke azithole imali, azithole lutho. Imali ye-support lo sayigcina last year ngo-September. Niphela imali ye-grant la? Yebo. Manje yabona imali ye-grant ayisakwazi ukwenza iy'dingo zabanini bayo? Ayisakwazi kodwa lo yedwa kugibela ngayo 400 lo mncane ngoba ugibela imoto kamalume. Shuthi bese lo nomunye-ke nakakwazi ukuthola imali yakhe because izidliwa yinina phela manje. Yebo. Awusibela wema ubani okhipha amazwi ukuthi ungabusala laphana ekhaya ubaba? Yebo uyena ezikubhalwe phansi kwi-protection order. Uthe phela ngithi wayichitha i-protection order ngithi? Wayichithe sesenkantolo kodwa nje befika lamaphoyisa kwasho kanjalo kwathiwa angingabe ngisaya. Uma eseyichitha wawahoxisa ndawo amazwi? Akawahoxisanga kodwa kuphela akushoyo kumina wathi sesiphuma ngaphakathi wathi kuko konke okushiwo amaphoyisa uyaxolisa yena akazi lutho. Kuyona yonke into eyenzakalayo uyaqhutshwa njengoba efike namanje enkantolo bengesikhona ukuthanda kwakhe ubeqhutshwe kwathiwa akeze enkantolo. Wathi uyaxolisa kakhulu ucela ngihlale phansi nezingane zakhe ngikhulume nazo ukuthi akazi lutho ucela zimxolele ngakho konke nakuzona izingane futhi wayibiza le
ewunumber 2 nale ndala engekho ababiza ngoba sasambe nabo wakhuluma nabo waxolisa ukuthi akazi lutho uyaqhutshwa kodwa ngithule ngingasho before nje akhulume wabuza ukuthi nginaso nisifuba ngathi mina wayesethi ke kukona konke engikwenzayo angizenzeli mina ngiyaqhutshwa inhla yesodlo yebo mhlambe uma ukuthi khona mhlambe ngingekhona ikhona ngicabanga mhlambe ukuthi ke nokuthola mhlambe ke ezinye insizwa anazo ngale mhlambe ngasesontweni lakhe ethempelini mhlambe zikwazi ukuthi sicele ke xoxe mhlambe naye mhlambe angakwazi ukuvula isifuba kuzona nokulekelela yabo ngoba sonke siney'nkinga nje sonke ungazibona ngathi uyishaya nje ngathi ungcono nje yabo uqamba amanga uyazi masofika phakathi kwey'ndonga zakini alikho igceke elingenazo iy'nkinga yebo just ukuthi-ke kuxoxeke naye mhlawumbe kwazi ukuthi naye a-understand ingqondo ibuye one-senses ukuthi no nginey'ngane efuneka ngikwazi ukuqhubeka ngizondla kuleli-ke lokuthi thungayo lapha ekhaya uma ngathiwa mhlawumbe kuvela ngisho isifo njengamanje mhlawumbe kuyena-ke uyokwazi ukuya ekhaya uyofika umyeni wakho angeke ngize ngikwazi ngoba phela kwathiwa angingangeni emzini wakhe kwathiwa angingangeni uyofaka ubani enzela angazi uyayibona inkinga engabhekile wona kuyena nakubanje sebebonke nje yabo ngoba phela sometimes umlomo uyadala yabo umlomo uyadala asazi iy'nsuku zethu zokuphila emhlabeni ukuthi uNkulunkulu yabo ziyoyiqeda nini but-ke izinto esizenzayo asingenzi ezosixaka kusasa yebo wena usulotsholiwe kwaphuma iy'nkomo zashela impepho lapha nathi yabo zawobikwa kini yabo yebo zangena futhi zamukeleka kini kwakhiwe lo buhlobo obukhona yebo nabakhungu babekhona abakhungu angithi yebo bayazi abakhungu ukuthi wena usakwazi ukuya lapha kini la uthi ugayela khona hhayi abazi bayazi abakhungu ukuthi akasazondla iy'ngane zakhe abazi unazi iy'namba zabakhungu nganginayo ayisasebenzi uyamazi nimkhungu yebo ngiyamazi wethatha abantu abakholwayo noma wethatha abantu abangakholwa umfowabo ongakholwa oho kodwa omunye uyakholwa kwakumfowabo nomunye oyinhla esuthi kodwa loku uyena umkhongo omkhulu akakho ukholwa lokhulaneni echibini ngibuza lelo ngoba nje bekuzoba lula mhlawumbe kube mhlawumbe ninaye esontweni angithabo yebo bekuzoba lula ukuthi simthole but-ke naye bale emkhambathini yebo ngoba phela abanye abantu bengicabanga ukuthi nabo bangakwazi ukuthi yabo badlale irole la yebo ukuthi lokhu ababethunywe ukuthi bayoqala bakukhanda kwi-foundation nakho ngathi kuyabhidlika la yini abangayenza mhlawumbe nabo ukubuyisa mhlawumbe kuzophesheka la yabo yebo mama nje umlobokazi naye nenhloko esontweni ukuthi uhlanganisile but ubaba akekho ekhona ephila yena umfelokazi nekhona ephila yabo singakhipha amazwi ngomlomo kanza kwethu ngenxa yentukuthelo mhlawumbe bese-ke singabuye sithi mase kubohlile sihoxisa amagama ethu yabo ngoba silazi kusasa bonga nakuba ethempelini lakho nakumakholwa nje ekulethe nanko umbondo wokudla yabo uyabo lapho kuzodliwa lapho yabo nje ziyajabula ney'ngane zodla nenyama nkosami yabo ngiyabonga kakhulu kumkhokheli uMamjadu wasesizanani Thempele nomama abebengilethele ukudla bezothi angilekelele kubantwana ngiyazibongela kakhulu nebandleni nasebandleni ngiyabonga kakhulu isupport abasaphothana ngayo even Mshumayeli Thabethe naye ngiyabonga nje kakhulu abagcotshwa nje abanothando nabanakekelayo ngathi uNkulunkulu angabakhumbula siyabonga kakhulu nje Thempelini nebandla lonke lakho mama semshini umshumeli baba Thabethe yebo umkhokheli mabani sibonga uMamjadu Mamjadu nebandla lonke-ke Nkosi yami elithembeni lakho mama ethela kwazi ukuthi limlekelele siyabonga ngane zakwethu ningami kanza ukuthi mhlambe-ke asazi nakwabanye mhlambe kuyafana isimo sikanje kuhle ukubhekana inkolo nokukholwa
mhlambe nezulu lunga lithi wathanda umakhelwane wakho. Yebo. Anti khona ivesi abasishonele eBhayibhelini lithi wathanda umakhelwane wakho kunjani? Njengoba uyithanda. Hawu angithi awusho ukuyikholwa uyakholwa unazi impela iBhayibheli yabo. Ilokho nje ukuthi sinakane ngane zakuthi cha wema wami. Noma umuntu ebhizi yabo. Kodwa ngoba kuthinta izingane. Kusuke kuthinta inhlamvu yehlo lami impela uma kuthi kuthinta izingane yabo. NgoLwesibili. NgoLwesibili. Ngoba kusasa umuntu akekho. NgoLwesibili lo lapha ngakusasa. Ngicela sificane lapha neBrexit enkantolo. Before nje usuku lami ngeliqhayo lonke. Ake siya lapha eBrexit lapha. Yabo. Ngicela sificane khona ke nje mayikuseni. Asibe ku-8. Yabo sibe ku-8 ngoba ngeke ngisibeke isikhathi. Hey. Yabona uma ungaganiwe ungekho nomuntu ozokwazi ukuthi akuyeka akuthethe hey late baba yabo mina ngivuka ngesami isikhathi. Bayazi lapha ngeke ngithi hey manje isikhathi sokuthi uyozabe sebelindile ngithi ukuthi hey phela mina kube ngilalela late ba. Bese ngelikhuluma baza ukuthi ngilalela late mina ngiphendula nama inbox zabantu la. Ngilale ngabo 2 ngilale ngabo 4 ekseni. Yabo. Ngoba emina ngesithola isikhathi sokubhekana nama inbox zabantu nama calls zabo but ebusuku kusuka nje ngo10 kali ngisuke sengicontact kubona ukuthi ngempela ngicontact kubona ngikwazi ukubaphendula. Sometimes uthi ngizovuka ngo6 ningasavuki ngo6 abathi ngivuka mhlawumbe ngabo 7 yabo but nje kulokhu 8 o'clock ma. Ake sificane eBrexit siyofuna le file. Sizoyithola futhi. Uyasithemba? Yebo ngiyanithemba. Sizoyithola le file ma. Le angithi yakhe umuntu ifile lapha nonobhala lapha. Uma ingasekho bezofuna iqale phansi yakhiwa. Sizoyithola le file khululeka. Yes, mhlawumbe akubuke baqala njengamanzi ophuthu yabo. Kanawo noNkulunkulu wakho abangazi. Bangibone ngibopha iduku ekhanda bathi uzisalukwazi lezi. Inqonda ayikho. Hayi ke. Khululeka ma. NgoLwesibili Ntombelala. Siyabonga South Africa ilokho ke besikuzele ngane zakwethu. Ngayisho lento. Ukuthi kuyahlupha ungabi nemali. Ngoba ngisho izinto zikufikela ofisa ukuzenza but ke ubona ukuthi mhlawumbe zinedinga imali uyogcina ushayeka. It's one of ama plans umuntu abe nawo ukuthi ithuleleni sizoke siwahambe namabandla ngokuhlukana kwawo siyobheka lama issues la we-GBV ngoba asingayithathi njengehlazo. Isihlava lento abathi ipandemic esehlele sonke ezweni. Yabo esehlele sonke ezweni. Edinga ukuthi sonke sisukume sibambisane ekulweni nayo. Yabo. Ukuthi sathi sizoke siwahambile nje amabandla siyoba nama engagement nawo sibone ukuthi ke ngaba amabandla wona ewodwa ngaphakathi anamapha ama structures nama plans okwazi ukudila nesimo esikanje within amalunga ebandla ngaphakathi if it arises among samalunga ebandla ngaphakathi because njoba ngisho ukuthi iGBV sonke sibhekene nayo. Ngabe umuntu wesifazane, ngabe uyingane, ngabe umuntu wesilisa sibhekene simo lo mkhuhlane usehlelile sonke. Yabo umfundisi, umbishop, whoever uya experience nawe experience ngayo iGBV noma ingabhekene nayo mhlambe indirectly mhlambe elungeni lomndeni noma mhlambe kumuntu ongumakhelwane wakho noma mhlambe close naye. GBV it is there but we need to make ama plans ukuthi sikwazi ukuthi si address nokulekelela ke lapha basuka sebethe lo mkhuhlane wababamba. Kwakuyilokho nje but ke sike sa engage ke nabanye ke bamabishop nabefundisa abantu ngokuhlana kwabo. Siyafisa ukuyiqala but ke uNkulunkulu uzosipha amandla sizokwazi ukuthi sikwenze ngoba sesikhiphile ngomlomo ngoba asikhiphi ngoba singakuboni ngoba sihlangabezana akhe endleleni besihamba khona kusivukele sikubone ukuthi awulokhu ufuna sikulungise olokhu nakho kuni besingakwazi besingakunakeli nakho ngathi kuyadinga ukuthi sik-address yilokho nje. Siyathembisa ke siyayibophezela futhi ukuthi uDabenela kaMama la ekhaya sizokwazi ukuthi sisukume simlekelele ukuze izingane zikwazi ukuthola isondlo nempilo zazo kubaba wazo. Okwabo umama nobaba mhlawumbe sebeyolunga ngendlela kubona ngeke singene kubona kakhulu but ke ilokho thina songenela khona kwezingane nje kakhulu. Sicela nje ukuthi sidlale lo role siphele lapho umndeni ke mhlawumbe siyokwazi ukuhlala phansi wona olungisane ukwazi ukuthi uqhubeke ube umndeni owodwa. Siyabonga South Africa ilokho nje besikuzele ekhaya. Siyabonga. Siyanithanda. Nisale kahle emakhaya.